mina ngiyakthanda yezwa. Uhlala ukwazi lokho noma yini. Mina ngicabanga ukuthi ukuthandela imali longinika yona. Ne. No, wena ngathi udakwa ile mali ngokunika yona kahle ne. Baby iningi vele ngiyanginika imali. Ayikho into onganginiki yona futhi ngiyaneliseka ukhala nje lokho ngikwenzayo. Okay. Mina ngibona kungcono sihlukane ke uchubeke nalo ugijima kakhulu ngoba wena uthi angigijime mina. Baby ngiyengikwazi ngiyehlupheka phela lapha. Ngithanda wena ngiyengikwazi. Ahamba It's ngisave imali yami wena uhamba ejimini yabo. It's ngisave imali yami wena uhamba ejimini kulabo abajimayo ngoba mina uthi ngiyakhathala yabo. Baby ngiyaqolisa ngixolele tu babakhe ngixolele tu. Hayi manje ngathi isikhathi asekho. Hayi. Umamkhulu uzothini ngoba ngaphandle kwami asiyilutho. Hayi. Mina umamkhulu senikhulile nisizwa yimi phela manje. Hayi baby girl asekho leso sikhathi ke manje into engicabangayo sengicabangile ngicedile yabo. Khona manje unolinda angibali mina. Unaye for sure. Ukuphi lo Linda? Amnike phone if unaye. Awusinikeza ifoni kaLinda loyo ngumbuzo ukuthi ufunani ku. Hayi baby ngizokunikeza mafika endlini. Yena ungasezi. Nikeza lama phone number kaLinda Hayi ngiyengikwazi ngizozo. Sizomufona la manje. Uzongithola endlini. Yena. Sifuna ukukhuluma noLinda. Ufuna ukukhuluma noLinda loyo. Munike phone. Hayi baby yo. Angithi ufuna ukwazi ukuthi uLinda